Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka amaphupho angachaza isifo noma ukushona. Amaphupho awumlayezo ofika ngezindlela ezahlukene kubantu bonke. Nakulamaphupho kuyaye kuhluke ukuphupha kwabantu. Kukhona inkolelo ethi uma uphupha umuntu eshonile, usuke esazophila isikhathi eside. Kodwa-ke, kukhona abaphupha leli phupho ashone ngempela umuntu. Bengifuna nje ukuveza ukuthi ukuphupha kwabantu akufani. Nakulamaphupho-ke esizowachaza ayahluka nawo ngokuhlukana kwabantu. Bakhona abawaphuphayo kodwa kungahambi umuntu. Kukhona futhi abaphuphayo kube khona oshonayo ngempela. Lamaphupho-ke angabika isifo esingavela kubantu osondelene nabo noma obaziyo, hhayi emndenini kuphela. Maningi-ke amaphupho angachaza lokhu, kodwa-ke ake sibheke kulawa ambalwa alandelayo. Uma kunomuntu ogulayo ekhaya noma osondelene naye, mase uba nephupho umbone emuhle ephusheni engafani nesimo sangempela. Uphinde kulelo phupho kube nelunga lomndeni eseladlule emhlabeni. Noma ngithi uma uphupha ilunga lomndeni eseladlula emhlabeni nomuntu ogulayo emuhle ephusheni, lelo phupho lingachaza ukuhamba emhlabeni kwaloyo ogulayo. Uma uphupha amanzi amaningi amnyama ekuvimbela noma ekuxakile nje ngezindlela eziningi, mhlawumbe uphupha amanzi amnyama ufuna ukungena uyosiza othile kuwona. Kodwa uma uthi uyangena avele aphakame ungakwazi ukungena. Ukuphakama kwamanzi amnyama kungabonisa isifo. Ukuphupha izicathulo eziningi eziyizinhlobonhlobo ezahlukahlukene nemibala eyahlukahlukene kungabonisa isifo. Nokuphupha ithuna kungabonisa nakho futhi isifo. Nokuphupha kukhalwa kuthiwa akasekho lo obekade egula emhlabeni, kusuke kungabonisa ukudlula emhlabeni kwakhe. Ukuphupha-ke wonke lamaphupho kusuke kuwumlayezo kuwe ophuphile ukuthi ukhuleke uvimbe leso simo, ngoba umkhuleko unamandla. Futhi wena ophuphile uthenjiwe ukuthi ungakwazi ukusikhulekisa leso simo singabe sisenzeke. Kodwa-ke uma sekuyisikhathi sokuhamba komuntu emhlabeni, angeke sakwazi ukuvinjwa. Siyabonga, nisale kahle.